ke uma uboshelwe izinto ezibucayi njengami mina kuthiwa ngadlengula. kanti wena uhlungulanga Hayi bophethu indaba phethu hayi yalela phethu yazi kwenzakalani ngempela. sure Ngize kuthiwa ngidlengulile ngaxabana nalo muntu engimjogayo. okay Umuntu engihlekisana naye. right Sixabane nje futhi kube ukuthi lento esiyibangayo i-serious noma ngeke ngikwazi ukuvele ngiyimemeze kodwa manje kwaze kugcina ukuba usefuna ukungibheca ngoba inyama ngingayidlanga. okay Kwaba umuntu nje esizokwenza lento yethu siyijabulise kamnandi ebusuku kanti uyazi ekuseni uzovuka aye emaphoyiseni ngilele awe namaphoyisa athi ngimdlengulile. Akukho okudlula ukuthi-ke kwenziwe uhlolo i-DNA kwatholakala ukuthi hhayi yimina ngempela umuntu engigcina ukulala naye. Ngase ngiboshwa kanjalo. okay Kwaba ukuthi shuthi angazi noma washa unembeza noma yini. ubusuhlala isikhathi esingakanani khona ngaphakathi Ngikutshela ukuthi mangingabala iy'nyanga mhlambe 19 months to 21 months. Nakhona sengikade ngihlalile lo muntu kuthiwa wabuya wazokhonfesa wathi hhayi. Wabuya wazokhonfesa ngomhla ka-3 March 2024 ukuthi hhayi kwakuyingxabano hhayi ngoba ngamdlwengula. Kwawukuthi shuthi ngabona ukuthi iqiniso into engekho eSouth Africa ngoba ngaqhubeka ngahlala ejele kodwa umuntu esekhonfesile ukuthi ngimsulwa. Shuthi angikani noma bejabule lana abayengangenziwa kona ejele noma kanjani. ngoba wawenziwani khona lapha ngaphakathi Kubi ndoda. Kwesinye isikhathi kube into ongevele ixoxe kodwa manje ngoba phela into uma ufuna ukuyibhodla kumele uyixoxe kube ukuthi uyayikhuluma njengoba injalo ukuze izodlula iy'mfihlo ayisizi. Njengoba ngikubizele bona mfethu ukuthi kube khona umuntu engizoxoxa naye. Ungathi mfethu uma ngithula nje uma yabo siyabuya isithombe salento engikhuluma ngayo. hayi Kwamanje kubi mfethu. Mfethu ejele banale ngqondo yokuthi kuthiwa kuyajovwa. kuyajovwana Yeah. kanjani Like mfethu yabo ukuthi manje ngeke ngivele ngilimemeze ube igama elibuye lingazwakali kahle ebantwaneni. Yabo. okay Kodwa uma ngicabanga olingana nami ngomqondo mhlawumbe uyazi okay ukuthi ngikhuluma ngani. okay Cha into eyenzeka ngempela. Yabo. Mina bayenzanga kanye hhayi kabili bayenza bephindelela. Beyenza bhekwephuzu lokuthi kuthiwa ngidlengulile. Kanti engangikusho ukube bayazi ukuthi ngimsulwa mhlambe babengeke bayenze lento abayenza kumina. Okubuhlungu ukuthi ngaze ngithole ukuthi ngimsulwa. Lo muntu lo sengiyaphuma ejele usengitshela ukuthi ngabo ngathi ngiboshwe ukhulelwe. Uze yami ngane. Ufuna ngithathe zonke izinto ezizobhekelela ingane kube mina engizozenza. Okungixakayo-ke ngizozenza kanjani ngiphume ejele? Ngizoyithathaphi imali? Kwayila ngizama khona mfethu u-R50, R30. Akuyona ngisho i-piece job le. okay Wawusebenzela u-R30 mhlambe close to 8 hours. Ufike ngo-6 ntambama uzothola u-R30. Ngale mali uyayidinga uzoya. Kodwa manje ngicabanga ukuthi akekho umuntu osenza leyo nto esikhathini samanje. Kodwa oyenzayo umuntu ofana nami ophuma ejele njengami. Uba omunye umlungu ophinda athembe umuntu ophuma ejele kade eboshiwe. Wazi ngani umlungu? Mhlawumbe uyothi engekho emsebenzini njengoba ngiboshelwe icala i-rape ngisale ngidlwengule iy'ngane zakhe. Sabantu asicabanga ngokufana. Sicabanga ngey'ndlela ey'ngafani njengoba nezenzo zethu y'ngafani. Kodwa kwababuhlungu ukuthi indlela lo muntu engimthanda ngayo
ngangingazi ukuthi yena angakwazi ukuthi anikele ngami empandeni wey'ngonyama abantu avumele ukuthi ngavele impilo yami imoshakale kade ngizama ukuyiqoqa phambi kwakhe yena umuntu wazi inhlupheko yami. Okay, ekhaya nje umndeni nabazali kule nto ikhona into abake bayenza noma mhlambe ukukhombisa ukusupport noma mhlambe nje mfethu ukuba nawe. Ngikutshoze brado wami umndeni ngaxabana nawo ngaye lo muntu. Okay. Bengitshela ukuthi hhayi uzomhlofisa. Kodwa manje uyazi inhliziyo ikwenza wenze noma yini. Ngoba phela othanda into ongayiboni kuyazenzakalela. Shuthi nami ngadidiseka la ngididiseka khona ngangabona. Kwawukuthi-ke hhayi gcina kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo ngaboshwa. Bangibophisa. Ngimthemba. Kwenziwe uma kuthiwa othembile nokuthi uthembe umuntu. Ngoba umuntu angakujikela emini bonke abantu bevuka njengoba kwenza mina wangijikela ekuseni ngivuka embhedeni engagezanga. Waphuma egijima kuthiwa wayehayiza emgaqweni ethi ngimdlwengulile. Walamula amaphoyisa mhlawumbe ngangeke ngiboshwe kwakuboshwa. Ngoba ngathi ngiqamba ngangivuswe umsindo wabantu. Abantu sebephethe iy'piki wena petrol. Bathi bazongishisa. Ngihlalela nasemkhukhwini-ke.